Yes, ngidakelwa kuyena, uqinisile ngidakelwa kuyena, but ke What's that? I meant Pushka or Janui. Sergio, please close the door. Yes, close the door, please. okay guys, into ezalayo sithi nazi ukuthi mina noSamkelo siyaphuza ndawonye isitaka utshwala soba two right. So yeah. Kwenzekile the last time saphuza okokuqala nje indaba yethu la yaqala khona ukuxabana kwethu sixabana indaba utshwala. Guys, imani ngicela ukuxoxa indaba kuqala ngingaqale nikhulume ningakozi ukuthi ngithini. Okay, kade ngixolisa guys, ngixolisile namanje futhi namanje live namanje ngiyaxolisa kuSamkelo. I think niwabonile wonke ama conversation ukuthi bengixolisa, but ke njengoba sila eGoli asixatshaniswanga ukuthi mhlambe ngidakiwe ngamthuka njengoba desiphuza no guys. Into eyenzekile uSamkelo kube nje nokuthistana nje okungatheni sihleli sisonke nabo cameraman bakhe. So beno cameraman bakhe kontade beyishe bengayithandi kumina sesiphuzile ngani. So lento balobe beyisho bevumelana bo2. Bevumelana bo2. So mina mase ngiphakamisa izwi ngokusho ukuthi angisayithandi lento abayishoyo. So iphutha lami shuthe libe lapho like ishuthe guys mina bekufanele ngithule mina uSamkelo no cameraman wakhe bakhulume lezi zinto abebeyikhuluma bengayithandi ne. Shuthe mina bekufanele ngithule iphutha lami libe lapho ukuthi ngiphakamisa izwi ngimtshela ukuthi no angisayithandi lento abayishoyo. Okay, angazi noma ubengicuphile yini shitheni behlezi uyashoka ukuthi leyo nto ukuthi ngamthuka le eThekwini ubengakoyidlulisi. But ke mina ubengangitshelanga ukuthi ubengakoyidlulisi leyo nto. All along mina I was thinking right because bengicanga si right because ngaxolisa like guys yes ngalenza iphutha ngiyavuma ngangidakiwe sidakiwe so2. Sidakiwe so2 ngakhuluma ngaze ngakhuluma amagama lawa enhlezi ekhulunywa yini. Hayi ngoba ngangiqondile but it's just into ehlezi ila ekhanda lami because into yokuthi ni guys nani into enikhulumayo la. Uyayibona not ukuthi ngangiqondile but ke guys but ke ngazama ukuxolisa and yena uSamkelo guys akafuna ukuxola and nama ayikho into engayenza bafethu ngizamile ukuxolisa ngaxolisa nangesikhathi yenzeka lento ngaxolisa like manje njengamanje kushuthe pride. Of course guys uSamkelo ngeke ngize ngiye kumthanda ngingamthanda uSamkelo ngiyamthanda guys. uSamkelo ngiyamthanda because kuninga sesikwenzile ndawonye. It's been good to me ube indoda right nenothando and everything right ne ukuthi kuphela kushuthe ngikwenzile yena ngeke asakwazi ukuthi akumele so yeah. No, asikho isidingo sokuthi guys nithi uSamkelo asikho ngempela bafethu. Isinqumo sakhe naye leso like kushuthi use right. Ngendlela okwenza ngazi yazi ngani ukuthi ngingayichaza ngiyithini mina lento bafethu. Then intombazane aphuza kusuke iphutha. Yeah, ngiyazi ukuthi kusuke kuyiphutha but sisuke sijabulile sonke. Siyajabulile sonke guys kumnandi mina nje kusambe bengathandi ngisho ukuthi ngiyikhulume bengithi mina nizobona senibona nje ukuthi we are no longer together but ke sengithi nami Nkosi yami bufethu guys ayikho into engingayenza ngizamile yazi ayikho into engingashintsha ngayo because yena njengamanje yena njengamanje ungizondela into engayisho long time ago hayi manje
Hayi manje ngangcono ukuthi champagne lento eyokhuzayo into yamanje. Ya bengingayeka ukuphuza but ngizokuya kanjani usengishile already so shuthi angisayisengikhula notshwala abantu. Ngeke ngize ngibuye because usengilahlile guys already ngaliwe ngiyakho. Kodwa ke ngizoba right. Guys mina asiqondile bantu ngomzisa ubhlungu but usamkelo guys isinqumo sakhe asithathile leso and ayikho nathi into esingayenza mina nani ayikho into esigayenza cause uyena owazi ukuthi uzizwa kanjani yabo. So ngizoba right kubhlungu namina kubhlungu very painful guys kade ngikhala like ubusuku bonke usuku lonke izolo yabo but ngizoba right. Yo vele ngisho njalo ukuthi hey content akusiyona icontent nami ngifisa ngabe icontent I so wish but akuyona content guys. Kade ngimncenga shembe futhi kade ngimncenga ngizamile nje kakhulu ukuncenga bakithi ngizamile angazi mhlawumbe nama conversation engakusho ukuthi like angazi ngakhipha igama lokuthi uyangiyuza. Yes ngangidakiwe and ngirong ngiyalivuma phutha but mayingasangixoleli guys mangixolisa intoni kufanele ngiyenze guys yini kufanele ngiyenze ayikho indlela engingenza ngayo guys kushuthi nje ukuthi samukele emsonto ukuthi sehlukene thina. No guys Hi bazali bami, that is a sightless story la kambali igirlfriend yakaSamkelo. Guys, to be honest, I feel like abahlukananga nje badlala ngathi uSamkelo will do anything for your content. Someone commented on the video engenzi izolo ukuthi uSamkelo ubayuze bonke wayuza even no DJ Tira mkhulu kangaka. So I feel like badlala ngathi if vele baqabene sibalungisile because I saw the video and pictures that Umbali posted today Umbali location akuye ifana neyaSamkelo, so they are in the same location, so I guess they fix things if vele bebaqabene uSamkelo mhlambe bekakwatile ba decide ukulungisa izinto. But to be honest, if vele into bebacabanisile ngoSamkelo bekacela ukuthi bahlukane, I feel like ngiyayifeel ipoint kaSamkelo or ngiyamusa uSamkelo lapho uyakhona. You cannot date someone ozothi manilwa amamela izinto ezishow ama-viewers or ama-fans. Ama-fans guys, remember what they are showing us is maybe 10% of their life. It's not reality. So ama-fans, if they'll be saying uSamkelo use Umbali, why are we not saying Umbali use Samkelo? Because we've known Samkelo before Umbali. And if ama-fans they feel like uSamkelo akamthandi Umbali, why when as a human being will believe that? Because when uphila nalomuntu wazi into zalomuntu, now on live uthi no uSamkelo yindoda eqotho, uSamkelo uyamthanda, even though ke bangayenzi ihlofhlof iphathe ihlofhlof akayibali kangako, but uSamkelo said even nakulokho esithembini bekangayenzi ihlofhlof yena. So I guess uyena bakhe, but akakaze walwa ukuthi uSamkelo uyajola, akakaze walwa ukuthi uSamkelo uyamtshengisa ukuthi unomunye umuntu they are doing this for your content. So mhlambe into yabo nje emjoleni abangayenzi leyo hlofhlof, but uSamkelo umtshengisile ukuthi ngiyakuthanda, I'm not using you. And also Mbali nayi page like liyakhula, as I said on my previous video, ukuthi they are both benefiting from this content thing, because mina ngazi Umbali page la kaSamkelo ngiqala ukunotice Umbali just
through uSamkelo bengazi uSamkelo before ngalesi ayikandali zesithembu, but after ngazi uMbali, and uSamkelo has chose uMbali like many times. Remember the time bekatrenda naloya girl, utshengisile ukuthi mina I'm choosing you even though I'm using you for a content, you are also benefiting because now une-page lakho ohola kulo. It's not like mina ngine-page lami wena una-page. You also have your page, you also have all your social media platforms. Now ucollabora nabanye abantu, so we are both benefiting. I feel like uMbali mele makadakiwe, or she should not use excuse yotshwala ukuthi athuke uSamkelo. Ayikho vele into exabanisa abantu njengokuthi uthi masowuphuzile or uthi masixabane ubanga umsindo wena kwazi bonke abantu indaba zethu. Ngoba if someone bekathatha ivideo njengoba bebaxabana or njengoba yena bekashouta, you understand, babazotrendela into ekhona ke manje, bokuzobonakala ukuthi no impilo abayiphilayo ifake, you understand. So she cannot use alcohol as an excuse, but mele alungisa amaphutha abo. I feel sorry for them if vele bebahlukene. I pray bafix izinto because they are best content creators. I love content abo. They seem like they are genuine for each other. I just love how they are pushing each other's page, they are pushing each other's career. As I've said, they are both benefiting for this content thing. But Bazala Mamzitu can comment down below your thoughts, and please don't forget to like, subscribe, share, and hit that notification button. In Itanda, Okuya no Boy.